Bingelele abangcwele bonke ngegama lenkosi. Bese ngasazi noma ngizoshumayela namhlanje noma ngizokwenzani. Ngoba ngithi ngolanda babhlophe ngamthola sazimisele kakhulu ngesudu. Manje ngicabanga ukuthi mhlawumbe babungubeni wenza iphutha wathi uzoshumayela yena kanti nakimi uthi ngizoshumayela. Sengenzela ukuthi mangabe ngizwa ngishona ehlathini bese ngicabanga uzoshumayela ubabhlophe. Bazalwane, uNkulunkulu uyazilandelela izinto ezinhle ezenziwa ngabantwana bakhe. iBhayibheli lithi masibe ngabagxilile abavame njalo emsebenzini wenkosi ngokuba ukusebenza kwethu akusilona ize enkosini. So ke ngiyabakhalela abantu abangezwa noma abangaboni ukuthi isimo sebandla sime ngayiphi indlela. Mina ngibonga uNkulunkulu ukuthi ebantwini babungubeni abathinta nami ngaba ngomunye abatshela ukuthi hayi kunendawo ngaze ngayofinyelela kuyo lapha yangayibona. Ngangigqoke kahle ke ngangingazi ukuthi siye endaweni enjani lapha ya. Manje kanti mangihamba lapha nedusty nayo iyahamba yangilandela. Ngathi ngiyakhuleka ngeba sengitsimula ngacabanga ukuthi hayi mhlamba amadimoni kanti idusty le. Kodwa masinyane yonke into izobe iright. Ngiyathanda nje bazalwane ukufakaza kancane ngokusebenza kukaNkulunkulu. Siyazwana mos. Ngikhuluma ngento ke manje eqondane nami hayi engizwa ngenzwa bethi. Ngiye ngahlupheka kakhulu ngendaba yokuhlala. Ngagcina sengikhashile maduze nobabhlophe ngale. Ubabhlophe usemzini wakhe. Mina ngisekukhasheni. Uma ngabe ngisuka nabantwana bami kwenye indawo, uma bethi hayi baba siyahamba sihambeni siye ekhaya manje. Okufika emqondweni wami ukuthi mina lapha ngoba ngikhashile ngithi kuphi. Abantwana babathi kusekhaya na ngoba kusindle ngibakhele yona leyo. So lento yayingekho kahle kimi, yayingamnandanga ukuthi ngathi ngimdala kangaka ngisakhashile. Neke thina sibadala sikhasha kahle ngoba sikhasha indlu yonke, umuntu ungazofunga uqinise ukuthi hayi indlu ngeyakhe. Ngoba uvula igarage naye afaka imoto avale. Uma ufika lapha ya hayi unekamera, unekhishi, dining room, akusokwakhe ukhashile. Nami ke ngeke ngaba kuleso simo leso. And then ke kwatholakala ukuthi manje ngiyamkhalela uNkulunkulu ngidinga indlu. Lokhu ke ngikhulumela phezulu kwalomsebenzi bazalwane enibhekene nawo. So ke okokuqala mina ngenza ibusiness. Ibusiness le engiyenzayo ngithengisa incwadi lapha ezikolweni. Udibana ke namadoda lapha asebenzisana ngendaba zama-tax lapha. Uma umnikeza amaphepha lapha umnikeza uthi endoda nansi imali engenile noma imali eseyangena ngayisebenzisa. Afika athi hayi ibeke eceleni lena mina ngizawubona ukuthi ngenza njani ngayo. Ngamanye amazwi ungabe usabhadala i-tax yaleyo mali leyo kanti iSARS isolayo libhekile yonke leyo nto leyo. Wena uhlala ujabulile lapho uthi awunasikweleta awunaniksi udle konke. Kanti uSARS ukubeke iso. So ke ngafuna ke indlu watholakala ukuthi into zami ngisihambisa ngendlela efanele. And then izahamba ngaleyo ndlela leyo. Amabhenki avela ngikhahlela ngilahlela lekudina athi hayi khona ndoda ngeke uzuqualify nakuliphi ibhenki ukuthola indlu. And then omunye wabantwana bami wathi baba kuzakwenzeka ukuthi ufe na singenalo ekhaya uzasishiya thina emkhashweni na. Yadla lento enhlizweni yami ukuthi nokho umqondo uphelele phela. Lento ayibuzayo ngiyayizwa nami iyangithinta. Umele ukuthi ngisukume ngibone ngikwenzayo. And then ke ngakhumbula izwi kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu uma sicela uyasipha. Ngangafuna ukurasela nonkosikazi nokuthi ngithi makuzilwe ukudla
ngoba ngazi ukuzila ukudla uma unganamali ufuna imali ukuthi uyakuzilela na. Mina mangifuna imali bazalwane ngiyosebenza angizili. So ke ngakhuleka kakhulu ukuthi inkosi angiqualify nemali ayikho. And then indlu ngiyayifuna. Kwakunendiya ke lalo ngumfundisi khona ebandleni labazalwane lapha. Uyalazi ubaba uhlophe baba bathu konje banendiya le. Baba bathu Enoch. Lifishane lingaka ngathi vele lazela uzosebenzela mina. And then ke afike uEnoch lona afike athi hayi indlu yami le eLenezia ngiyayithengisa. Ene le ndlu ngiyithengisela wena. Yendoda anginamali. Lathi indiya mina ngiyaphuma ngiye old age home ngiyohlala khona ekupheleni kwalenyanga. Wena ngicela ubuthe zonke into zakho uzosifaka lapha angeke usaphuma kuleyo ndlu leyo kuzoba ngeyakho. Kusebenza kaNkulunkulu akufani nokusebenza kwabantu. And then ke ngacabanga ngabheka ngathi hayi sengihlulekile phela ebank. Kunalabantu kuthiwa ngama agent. Ayazana ke nama bank ke lawa. Iyathi yazama ke nalo iagent yebhunu ikhuluma Afrikaans. Ons gaan hom kry ngathi alright kry moso. Ngathi akayikreye ke le loan leyo. Hayi ibhunu la ngifonela lathi hayi engathi FNB njengoba nobaba ngubeni ngathi uyayithanda. Engazi ukuthi iyathembisa ukuthi ngakunikeza imali. Hayi ngayiyela khona lapha ngathola umuntu omnyama sakhuluma kahle isiZulu hayi lesilungu senu. Umuntu omnyama wangibekisela kahle wangitshela ukuthi ndoda wena uyayenza ibhizinisi imali yangena kodwa uyayidla. Wena ngenyanga eyodwa usebenzisa imali engaka wenzani ngale mali? Ezinye izimali lezi eziba khona lapha abazukulu sebaningi manje ngina 13 yabazukulu. Uma uthi uyafika lona ufuna isibhamu, uthi uyafika lona ufuna logo. Kumele uhambe uthenga zonke lezi zinto imali iyaphela ngapha wena ubone. Nabo nina ngapha nabo bafuna imali. Konke lokhu kuhlangene lapha kimi. And then ke from there ngase ngiyamtshela iqiniso lonke indoda kwenzeka lokho wathi ayizama kumanage kahle imali. I6 months nje A1 6 months ngemva kwaloko bese soyabuya sizoxoxa. Ngahamba ngatshela lo okuyena owenza into kwezi accountant lapha ezincwadini zami ukuthi ndoda ake uyeke lokukhwabanisa wena lapha uma ngabe ku icompany ibhadalile imali eyibhadalile makuthiwa i50,000 khipha i15% yabo ubanikeze eyami mosa kusiyona yakho wena usebenza lapha kimi. Hayi ke wenza lokho kwagcinwa yonke leyo nto leyo. Kwathi after 6 months angizange ngisaye FNB ngaye Standard Bank. Ngafike ngalahla zonke incwadi phansi. Standard Bank sathi hayi indoda uyayithola lokhuza ibond. Angazi ke ukuthi mangiye ekhaya ngithi ngiyayithola ibond ngoba ngiyazi ukuthi angiqualify nalabo abakangicheckisisi kahle mhlambe. Ngizawuthi ngiyaqualify kusasa ukuthi hayi indoda bese ngabhekanga kahle. Ngathula mangifika endlini ngitshela unkosikazi ngenze ngazi ukuthi ngikholwa kakhulu ngimthemba kakhulu uNkulunkulu. Ngathi uSathane ethanda engathandi lendlu sizoyithola. Kanti mina sengibonile ngalo ukuthi ngathi khona into elungayo. Hayi ke naye wathemba impela unkosikazi uyazi mangeke ngakhuluma vele into izokwenzeka. Yaqala nentshumayelo yabalula kuyishumayela manje bangathi izinto seziza kahle. And then ke ngathi ngiyafika lapha bafike bathi ndoda ngoba na kuyimali zakho zikanje sifuna 150,000 ideposit yalendlu. And then ke njengoba manje bekade ngingaqualify ngale ngiya lapha ezikolweni. Angithi nina ngabasekhaya sikhuluma sekhaya la. Angihleba ngithi. Manje ke lapha ezikolweni ngoba na kungijwayela inabanyezinye izikolo lezi vela abafundisi bala enkonzweni hayi ke lakini. Enkonzweni ezahlukene ngithi ndoda wena faka lapha u30,000 njalo ngenyanga kube ngazi ukuthi uyathenga every month lapha kuzokwazi ukuthi kulunge ilokhuza yami yini lento iprofile ufundile musa kuthi kulunga iprofile lapha
safaka lesa sikolo yathi mayiphele 6 months ngiyanga ebhenki ibona abangifonela bathi hayi ndoda woza uma ngifika lapha bathi hayi 1 million ungayithola indlu ngayithatha. Hey manje ngithi into imali lena abangibhadale lutho labantu balungisela iprofile nje lapha. Mangiyithatha lento ye-1 million ngabe sengibhadala ngani le mali? Angibatsheli ke naloko endlini manje. Ngithi hayi inkosi izobona. uAbraham washo njalo ephethe inkemba lapha nendodana yakhe ayoyihlahlela afuna ukunikela ngayo. Lithi wathi mayifika lapha entabeni indodana yabuza yathi baba umense ngiyawubona nomentshise ngiyawubona konke kuphelele. Iphi imvi yomhlatshelo na? uAbraham wathi hayi inkosi izosibonela. Nami ngathi hayi bokuzobonakala. And then ke safika ke isikhathi bafuna lo 300,000 angina 300,000 mina. Funa nilalele kahle lokho kwabazalwane. Qiniso leli phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngisebandleni la. And then ke ngaya komunye ubaba obamngubeni uyamazi nobabhlophe uyamazi unesikolo. Ngafike ngathi kuye incwadi ezisona anisifuni na. Lezo incwadi lezo azitholakali lapho kuthengiswa khona incwadi. Incwadi lezo kumele uzenze wena uziprinte wena. Lo baba wathi hayi ngiyasifuna wangibalela zona and then ngabhala phansi ngaya ebantwini abaprintayo ngathi uma ningiprintela le incwadi lezi kungaba imalini. Babala le 300,000 engiyifunayo. Ngithi mina manje 300,000 ngithatha le mali ngifaka lapha futhi ngiyoyilanda ngapha. No akenizama ukwehla. Bathi hayi ndoda ungaletha noma ngabe u50,000 sizakwenzela. Uzawuthi uma usudilivile bakubhadala bese uyabuya uzosibhadala nathi. Ngathi hak Freestad ufike lapha engibafuna khona. Gijima yofuna le 50,000 rand ngayithola ngabanikeza yona abaprint incwadi ngahamba ngaya kuye ngafike ngamtshela ngathi hayi baba seziready. Wathi anytime deliver. Ngavele ngadeliver incwadi lezi mina. Angizange ngajabula ukuthi order ngiyitholile. Angizange ngajabula ukuthi order ngiyidilivile. Angizange ngajabula ukuthi yonke into ihamba kahle. Kodwa ngalindela ukuthi imali ingene ebanki. Yathi phone yami uma ngabe ikhala ngabona bezero babaningi kakhulu laba ya. And then ke ngabona ukuthi ingene ngempela. Umfazi lo mlungalo ungilindele ukuthi ngizokhipha 300,000. Sengiphethe lapha ngitholile ngisayi nokuya kuye ngiye kulama lawyer la aphatha izimali ezebond. Angithi nani nikhona lapha. Ngahamba ngaya khona ngafika ngathi ndoda angikwazi naloku transfera ngefoni ngithi thatha na ifoni sitransferele imali engaka lapha. Wapressa imali yasho ukuthi iphumile and then ngathi receipt. Wathi no hamba Standard Bank ngaya khona bafika banginikeza ngabuya ngazonikeza iagent ngathi naka usengibhadalile. Wathi manje ungena nini ngithi ngena nini kuphi kudala ngangena kule handlu leya. Ngiyambona unkosikazi uma ibeka izinto usazibeka ngokwesaba ukuthi hayi kusaza ushifta ngithi ikamero leli ngelethu. Abantwana lela ngeleni omunye ngathi wena uzohlala le ngaphandle hayi la ngaphakathi manje. Yonke into isi right. And then abazange bakholwa. Then ke ngathola leyo mali leyo bazalwane ingekho indlela kumnyama emehlweni. Kodwa uNkulunkulu wayenza indlela. Into esenza ukuthi singawenzi kahle umsebenzi kaNkulunkulu ukulibala izinto ezinhle uNkulunkulu asenzela zona. And then ke kwaba khona iconference njengoba sibuya kuma Good Friday yaba lapha eEldorado Park. So ke abazalwane bathi hayi conference lapha eduzane babumnisa ucela ukuthi abazalwane bazolala lapha kuwe. Ngitshela unkosikazi ngithi hey ukhumbule phela ukuthi le ndlu sayithola singanamali le. Ithuba lethu manje lokubuyisela uNkulunkulu. Athi uthi uthatha abazalwane abangakhe ngithi imoto ekhona ungena lapha eJardini azize nabazalwane. Bangena babuye balala bajabula babonga bencoma ngithi hey ube bayazi ngayithola kanzima kangakanani le ndlu. Thenga nento engavamisanga ukuyithenga ukuthi mabavuka ekseni badle ibreakfast efudumele. Ya bababuya entambama bathi noma bedlile lapha kodwa bathola idombolo seliready lapha. Kusemqondweni wami ukuthi uNkulunkulu yena wangipha lendlu.
ya manje ngimele ngibuyisele kuye. Ngithi into esenza ukuthi sihudule inyawo emsebenzini kaNkulunkulu ukulibala izinto ezinhle uNkulunkulu azenzayo. Kunalo owabhala le ngoma lena ethi nxa ukhathazeka emhlabeni la udiniwe aphelile amandla uthi bala izibusiso zakho uzibale ngazinye athi bala phela aziningi na uma ngabe ziziningi bonga inkosi ngazo ungaphezi. So ke thina siyalibala lokhu uNkulunkulu asenzela kona izidingo zebandla izidingo zethu zendlula izidingo zebandla. Into esiyenza masinyane yile edingeka ezindlini zethu. Uma ethi umuntu nge-upgrade manje ngifuna enye imoto kule viki elizayo ngahamba ngayo. Kodwa ezintweni zikaNkulunkulu uma ngabe uthi hayi ake sisuke lapha siye kwenye indawo etholakele hayi kunzima ebantwini. Nazo lezikwelede zibaphethe abazalwane okungasizona izikwelede ezala ebandleni. Ngithathelwe nemoto nini lapha ngahamba ngeenyawo. Manje ngithi namba ngifonela ngiyakweleta ngisho ukuthi nixoxe ngami ke. Nina ngithatha njengabantu basekhaya. So ke labantu bayafonelana lapha. Manje wavela wathi confirm i-birthday yakho lapha ukuthi nini? Sengiyazi ukuthi lona uzangitshela ngeAbsa ngitshele ngane ngezikwelede. Ya ngiconfirm masinyane. Manje ngigibele eTexini kunomunye umama ola iduze kwami. Bayamfonela naye. Ngisemngcwabeni ngithi hayi mama hayi cha. Uthi ngisemngcwabeni ngiyabona ukuthi ubalekela ukuthi le zinto zakhe ziyezwakala lapha. Ake sithokozeni bazalwane ekwenzeni izinto ezinhle kuNkulunkulu. Azokhona ukuzenza izinto ezinhle. Singabulawa izikwelede as unnecessary. Ngoba baningi abakweleda singekho isidingo. Omunye ngoba ebona omunye umzalwane ethenga indlu endaweni ethize. Usefuna ukuthi naye aye engathi phakeme kunaleyo, angene ezikweledini ngaleyo ndlela leyo. Ake siyeke lokho bazalwane into zasezweni sizoshiya la ezweni. Kodwa ngifuna ukukusho ukuthi uNkulunkulu muhle futhi uNkulunkulu uyathembeka. Ngike bafuna ukungidlela indlu. Siyazwana bazalwane bafuna ukwenzani? Wena thula nezakho izinto lezi kanti umuntu ofuna ukukusiza la eduze kwakho nje obuthulile nje. So ke ngithola umqulo ongaka wamaphepha lawa. Ngiyafika lapha ke nalokufunda ke mina. Ngivule kabili kathathu lapha ngibona ukuthi indlu lebathi ngiyakweleta ngithathe lento ngihambe ngiye eloyeni mangifike eloyeni ngifike ngibeke lapha iloya ithi hayi judgment le. Judgment yokwenzana ngizange ngaye ecourt mina ithi hayi indlu yakho iyathengiswa. Manje indoda senza kanjani? Bathi akuna court lento ibuye ecourt lena wena kufanele uphume lapha endlini. Uma ngitshela unkosikazi avela amehla abamakhulu nje abona ukuthi ayikhona inkinga lena. Kanti mina ngimtshela nje i-sheriff seyifike eqala kunami yafika yamtshela konke. Umyeni wakhe akabhadala umyeni wakhe uyakweleta lapha sekuyimali engaka manje lendlu vele seyathengiswa. Kuphela makushona ilanga ngifonela umuntu lapha vele othenga lezi ndlu ayithengisa. Afika ngitshela ukuthi indoda ngicela ukuzoyiviwa nje indlu yakho ukuthi mangiyithengisa ngibe ngazi ukuthi iyisima kanjani. Hayi ngithi indoda ngeke khonakale lapha. Manje ngiyacabanga ukuthi mangiza naye lapha unkosikazi uzobona ukuthi hayi le ndlu iyahamba le. So ngabona iplan nje ngathi inkosikazi kune-U-Save lapha eduzane. Keep 100 rand yami yokugcina. Ngithi naye awushone lapha e-U-Save ngifuna isinkwe engazi ukuthi si-soft inyana. Le khadi aphumile e-U-Save ngithi ngena ndoda ngena. Manje angena uthatha isikhathi ukubheka lapha yabhala ngithi indoda sikho lezo sikhathi lo mama iyabuya ngale. Hayi abheka qede uma iqede ukubheka lapha athi hayi ngiyabonga mfowethu. Lo mama mayifika lapha uphambana nayo uyaphuma ukuthi start imoto ahambe ndoda. Hayi kahambe lona. Lo mama uyabuza ke manje labantu bazofuna lapha. Hayi khona baza abantu bahamba bathanda bangena nje bathanda lendlu yethu. Ngithi hayi bayayithanda nje. Kodwa indlu yona iyindawo. And then ke from there ilawyer ithi imali efunakalayo lapha yi 78,000.
78,000 anginayo ke leso sikhathi. Mangithi ngithatha ifoni yami le nginamafoni mabili lapha. Ngiqale eqaleni lapha ku-A kuyofika ku-Z, akekho umuntu onganginikeza u30,000 rand. Bonke labantu abakhona bohlophe bakhona lapha nabongubeni bakhona lapha. Kodwa mangibheka wonke lamagama lawa ngabona ukuthi akekho ono30,000. So ke lokho kwenza ukuthi ngibuyele ke manje kuNkulunkulu. And then ke ngathatha imoto lena yami dibana nomunye umfana omzulu lapha. Hayi ngalithanda ilandela imhlophe leli. Wathi 30,000 khona ngithi letha lapha imali indoda. Thatha imoto le wanginikeza imali ngahamba ngayubhadala le mali eshodayo lapha yaphelela. Mangibuya ngapha angisengibuya nginamoto kanti nemvula vele yashintsha vele yanginetha ngaba amanzi. Nethi imvula ukuza kahle lapha ngifika endlini amabhantshi asayasinda. Nkosikazi imoto iphi? Ngithi ziyahlupha imoto nawe uyazi. Ipantshile itayere endleleni. Ihambile imoto leso sikhathi ngiyithengisile. Imali sengibhadale nangayo. Uma ngabe ngikhipha amaphepha lapho ngimkhombisa ukuthi hayi nayi imali engibhadalile engithole kule moto. Khani ngibona umoya uyehla athi kungcono kuba nendlu nokuthi sibe nemoto singanandlo. Ngabona kuyahambelana. Kumele usebenzise umqondo bazalwane kwezinye izinto. So ke imoto yami yahamba ngaleyo ndlela leyo. Ngemva kwaloko ke anginamoto lapha ngabathi ngifuna imoto lapha kuvele kudura nama Fiat manje ngithi hawu ne Fiat ibiza imali engaka. Hayi ke uzangixolela ke wena uhamba ngeFiat. Kodwa yona into bekade ngicabanga ukuthi ngangithatha lapha engibeke lapha ya. Hayi ngahluleka ke nakuyo kilokhuza iFiat kweza umntana nami intombazana wathi baba ngeke ngihambe ngemoto wena uhambe ngenyawo. Thatha le yami imoto. So ke ekupheleni kwenyanga kumele ukuthi alande imoto. So ke ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angisiza. Adle khathi ayothenga imoto ngivele ngifaka isamba nje semali lapha ukuthi athole imoto engcono kunale yena anginikeze yona. Sikhonza uNkulunkulu osinakekelayo. Njengoba ngihamba nje lapha ngihamba ngemoto yakhe. Ngiyabona lapha bobaba mangena lapha ngibizwa ngobaba bahle lapha bagqoke kahle. Bale bayibuza ngithi yabona ke manje lokuhamba nangegalabha manje bafuna ungifake emotweni ezinhle lapha. Ngithi hayi kodwa abantwana benkosi ngayifaka nami lapha. Ngavele ngayifaka lapha. Manje ngiyabona ngithi mase kumele siyiphushwe ke manje siyiphuma lapha izakwenza ukuthi bonke abantu babone lapha ukuthi hayi kunzinyana lapha. Kodwa uma ngabe ukholwa bazalwane naloko kunzima kuba lula. So ke ngibonga ivangeli engalitholayo. uNkulunkulu wangisiza kakhulu bazalwane wangisiza kakhulu. Ivangeli uma ngilithola ngathola lona uqobo lwalo. Angilithola ngesontweni angilithola ngayithendeni ngalithola efemini lapho khala khona izinsimbi. Kwaba khona indoda yakwaHlophe ababathu Eric yase Assemblies of God. Sasihlangana nayo njalo ngoba mina ngizange ngaphuza utshwala ngaze ngabhema ugwaye. Nalezi zinto lezi abantu abasigijimelayo ngangingasigijimeli mina kakhulu. Into mangathi isono sami esasisibi kakhulu ngingakamazi uNkulunkulu ngangishaya ngiqupha. Kwakuliwa manje ngangithanda ibhola kakhulu waze wangikhahlela nje lapha ngiyakufaka ingqoso kakhulu lapha. Ureferee ngeke azabone lutho yena manje kuthiwa impi iqalile bayazi uyiqalwe yimi leyo mpi leyo. Iyona nto bekade ngiyinkinga kuyo. So ke uNkulunkulu wangisiza bazalwane wangisiza. Uma ngifuna ukubheka impilo yami emumva abazalwane angazi ukuthi ngingayibheka ngiqale kuphi ngiyibone injani. Ngoba unkosikazi enginaye ngamthola khona la evangelini. Abantwana sabathola la evangelini. Indlu yokuqala ngahlala kuyo ngaphiwa ngabantu abakholwayo. Manje uma ngathi ngibuyele emumva ngathi ngibuyele emva ngiyaphi ngiyofunani. Ngithi mina noma ngabe kuthiwa umhlaba uyabhubha kuqalwa phansi kuthiwa makuthathwa amakhosikazi ngisazawufuna yena lo enginaye. Angifune enye inkathazo lapha. Akekho unkosikazi ofana nonkosikazi wami. Hayi ngoba engekho kodwa ngoba ngingamcompare. Angimcompare namuntu. Abanye ngabesifazana kodwa unkosikazi munye ngowami.
ngikhuluma eNatal Springs ibandla ligcwele abantu begcwele kusethendeni ngithi ongakathi ngake ngamshela uzabe yangisukela anginaso nje isikhathi sokudlala abazalwane ubaba ohamba maduze nezigeti angizwani naye angizwani naye asidinge abobaba abazoba nabo makhwapheni no kahleni bazalwane iyanyenyeka lento phambi ngobuso bukaNkulunkulu abantu mababe kude nayo uma unonkosikazi ushadile yazi unkosikazi wakho hlonipha unkosikazi wakho thanda unkosikazi wakho hlukana nezinye izinto lezi ngiyaye ngibheke nje abazalwane mabahamba namakhosikazi wabo ngithi ungubeni uma wengatholanga lo nkosikazi ngabe wathola mphi mhlawumbe ngabe kudala bamfumba ngeimpama nje kodwa sibonga uNkulunkulu osinakekelayo so ke amavesi bazalwane amafishane engizowakhuluma ngawo kodwa alapho ukuthi uNkulunkulu uyazinaka izinto ezinhle abazalwane abazenzayo ngoba zikhona izinto ezenziwa abanye enkonzweni bangazenzi bakhona baze baxabana namakhosikazi abanye baze baxabana nabantwana babo bathe ngathi ubaba akacabange kahle why imali engaka ezokuya esontweni sinezidingo ezingaka lapha ekhaya ubaba ngabe wenza lokhu nalokhu imali uyayifaka enkonzweni umama wenza lokhu nalokhu imali uyifaka enkonzweni manje ngifuna ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uyabanakekela abantu abanakekela ibandla lakhe awusebenzeli ize noma abantu bangeze babona bangeze bakubonga bangeke bakushaya amahlombe kodwa uNkulunkulu lo okwenza kuye uyabona manje nalapha emehlweni asisasho khona ngisaba nokufunda lapha ngiyaze ngifunda into engekho la njengoba ngabona emehlweni nje lapha namavesi ngibuye ngwaphambanise sometimes manje masiketango linqamukile nibokwazi usokunqamuka iketango kodwa ningasho phela hlopho uzongisiza lapha ndoda ngizokutshela wena ukuthi ngifuna kuphi lapha hayi asiboni sonke lapha one 1100 kodwa ke phela mawubona ngesolodwa omunye angaboni lutho uwo ngcono incwadi kaMarku chapter 5 sifundele uverse 21 sicela ithole lasifundele noma ngabe ngaliphi ilimi incwadi kaMarku chapter 5 verse 21 ngesizulu ifundeka kanje uMarku chapter 5 verse 21 isihloko sayo sithi indodakazi kaJayiru ivuswa ekufeni yenziwa njani bazalwane ivuswa ekufeni right qhubeka mama khona uJesu esabuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi kwabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle qhubeke baba qhubeka mama kwase kufika omunye wabaphathi besinagoge nguJayiru igama lakhe owathi ukuba ambone
waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyalela, ake uze ubeke isandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye isixuku esikhulu samlandela samcindezela. U25 owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 Usuke ngapho ke mama uye lapha ku verse 20 bane lapha. 35. Verse 35. Esakhuluma kwafika abomphathi wesinagoge bathi, indodakazi yakho isifile. Usamkhathazelani umfundisi na? Nkosi yami inibusise. Amen. Esikutholayo la ukuthi uJayiru indodakazi yakhe iyagula. And then uya kuJesu azi ukuthi uJesu angamphilisa. Uyamcela ukuthi hayi inkosi ungachithi isikhathi. Phuthuma uze umbeke izandla aphile. Manje sakhuluma noJesu lithi iBhayibheli kwase sekufika umbiko wathi hayi usamhluphelani uJesu ngokuba indodakazi yakho isifile. Kuyezwakala bazalwane ngoba izinto ziyenzeka. And then ngiqhubeka mama. Usasekhona lo mama madoda noma mhlambe Ngikhona baba. Uverse 36. Kwathi kuba uJesu ezwile izwi elishiwoyo wathi kumphathi wesinagoge, ungesabi, kholwa kuphela. Abavumelanga umuntu. ake ubambe nje lawo mazwi kuphela. Laba batshela uJayiru ukuthi musa ukumhlupha uJesu ngokuba indodana yakho indodakazi yakho isivele isifile. uJesu uthi kuye ungesabi, kholwa kuphela. Bazalwane, ivangeli insindiso siyithola ngokukholwa kuye uJesu. Esikudingayo kuye sikuthola ngokukholwa. Uyabona uma ngabe uya ebank indlela yokudrawa imali yakho ukufaka isignature eright yakho ukuthi uthole imali yakho angithi. And then nakuNkulunkulu lokho osuku ukudinga kuye into okumele uyenze kumele ukuthi ukholwe ukuthi lokho okucelayo kuye uNkulunkulu uzokunikeza kona. Uthi ke kuJayiru kholwa, lento uJayiru azokholwa yiyo yilena azoyithola. Yonke into oyenzayo uma uyenza ngokukholwa ayikho into olahlekelwa yiyo. Akekho umzalwane ozokhipha imali yakhe yokugcina and then ayifake kule ndaba yale building ozolahlekelwa yiyo. Kunalokho uzothola izibusiso ezingaphezulu kwaleyo mali leyo ayikhiphile. Noma ke phela kungeke kuseza sokuyimali kodwa uNkulunkulu unendlela eyokubusisa. Jesu uthi kholwa kuphela. Imisebenzi yabantu abakholwayo iyamangaza bazalwane. Iyamangaza imisebenzi yabantu abakholwayo. And then ngifuna ukuthi siye kulo mama lo lapho le ndaba ichazeka kahle khona. Cabanga ukuthi Izenzo 7:36. Wozahlobo esizoqiniseka ukuthi yiyo na. Bengicela ushiye ama specs ndoda ngibona ukuthi uyabona yini. Angeke kubonakala. Chapter 7 verse 36. 7 khona lapho. Six. La ithini la.
futhi akusiyo futhi uhlopho ilahle yonke intshumayelo yami bazalwane ngathi ngisengizamnikeza sala saqhubeka vele ufaka isudu ngisho lapha kulapha hlopho yila chapter 9 eversini ka36 Ncwadi yezenzo chapter 9 eversini ka36 Le ntshumayelo uma ngabe nginesikhathi kahle uma ngishumayela ngayo ngivamise ukuthi hlopho uzangiphendula lapho mama angiboni ukuthi ungasalela lapho futhi angifuni ukukuhlazisa uma uthi big uthi bigger biggest angithi uma uthi small right uma uthi dead kahleni class kanti yini ya uyibambile yiyo leyo hayi uphasile noma ungafundanga kodwa uphasile so lapha sikhuluma ngaloya ngithi lapho kuthiwe indodakazi yakho isivele sifile ungasayihluphi inkosi so ke la lona wayeselungisiwe lo asifundelayo 9:36 Isihloko sayo sithi uPetro uvusa uThabitha kwabafileyo. Umvusa kuba zalwane? uThabitha kwabafileyo. Right funda mama. Verse 36. eJopha kwakukhona umfundikazi othile ogama lakhe linguThabitha. Okungukuthi uDoka ngokuhunyushwa. Yena wayenemisebenzi eminingi emihle. Awuphinde lapho mama. Yena wayenemisebenzi eminingi emihle. Uyezwakala ukuthi wayenjani lo mama wazalwane? Wayenemisebenzi eminingi emihle. Amen. Uyezwakala bazalwane. Ungahlala ungakubaluli lokho. Bakhona abantu okuthiwa mangabe kukhlinwa lapha bakhona. Uma ngabe kuthiwa kuyaphekwa bakhona, uma kuthiwa kugezwa izitsha bakhona, uma kuthiwa kushoniwe bakhona, bahlale bangahambi baze bageze nefamily izitsha. Ungakuthathi kancane konke lokho. Kodwa kube khona nje abanye abazoqhamuka emuva, athole laba baklina athi hayi ngabe niqalele emuva. Useyiboss yena efika akakenzi lutho kodwa sovela useyiboss. Ngabe niqale lapha emumva nize kahle. Bakhona banjalo futhi. So ke uDoka wayenemisebenzi eminingi emihle. Angazi ukuthi owakho umsebenzi uyabaluleka yini la enkonzweni. Ikhona into abangayisho ngawe na enhle oyenzayo. Bakhona abantu abangakwazi even ukukhuluma lokho. Ya uma ngabe bekhuluma ungacabanga ngathi yabona abantu mangabathola kahle behleli kahle bebuthene endaweni eyodwa kumnandi bese kuba khona nje ukhipha umoya ongalunganga bavele badede abantu babaleke. Bakhona abantu abakhuluma ngaleyo ndlela leyo ukuthi uma ngabe bekhulumile kube khona ukucabana kube khona ukungezwane kube khona ukwehlukana. So lithi iBhayibheli lo mama wayenemisebenzi emihle. Bese liyachaza ukuthi leyo misebenzi leyo yayiminingi. Qaphelani ukuba nemisebenzi emihle niyenzayo enkonzweni. Kuyezwakala bazalwane. Ungabi senkonzweni ngoba usenkonzweni, kodwa yiba nomsebenzi omuhle owenzayo enkonzweni. Kuyanikelwa wena awuveli awunamali. Khishwa kweshumi malibheke lakhe igama alikho lapha ya kodwa uyimember ephelele yala ekhaya. Abanye bekhipha kweshumi umuntu akhipha 20 rand ayifaka envelope. Uma ngalu ngempela lo muntu ngabe ukhola 200 rand yini lo. Akusiwo kweshumi kwesihle lokubeka ngapha eceleni kwesihle. Ungakufaki kweshumi. Nelithi iBhayibheli singamrobhi uNkulunkulu. Amandla abazalwane
okuphila siwanikwa uNkulunkulu, ukuhlakanipha sikunikezwa uNkulunkulu, impilo esiphilayo sinikezwa uye. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambumba umuntu ngomfanekiso wakhe, and then esembumbile phelele yonke into, umuntu akanyakazanga. Lithi waphefumulela emakhaleni wakhe umphefumulo wakhe, umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Njengoba uphile ingoba unomoya kaNkulunkulu kuwe. So ke musu kukulibala lokho. And ayikho uNkulunkulu into angayazi kahle ngokuphelele ngawe. Nalabo abadonsa izinyawo uNkulunkulu ubazi kahle. Fundisa ungubena ngacabanga ukuthi hayibo abanye bahlala abathula nje, abanye bakhipha izimali, kwenze njani inkinga yakhe leyo. Kodwa uNkulunkulu wazi kahle ukuthi bakhona abangayikhiphi hayi ngoba bengenayo kodwa ngoba bemelene nalomsebenzi. Abangeke baphumelele kuleya msebenzi loya ungaphumeleli. Loya msebenzi loya usuphumelele. Kuyoba kuhle ukuthi nelakho igama libalwe uma ngabe kubongwa abantu abasebenze lapha. Siyababonga kakhulu abazalwane abakhiphe le mali le ubaba uNgubene asayibalile. Iningi kakhulu leyo mali leyo. Iningi into ongayenza ngaleyo mali leyo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Siyabakhulekela ukuthi uNkulunkulu engazi ukuthi angabaphilisa enyameni, abaphilise emoyeni, abandisele emabhizinisini wabo, bakhona ukuqhubekela phambili kahle. Kukhona ke lapho esifunda khona ukuthi lo mama kwagcina kwenzeke kanjani kuye. Qhubeka mama usifundele. Uverse 37. Kwathi ngalezo zinsuku wagula wafa. Wenza njani umuntu owenza kahle bazalwane? Wagula wafa. Sebemgezile bambeka ekamelweni eliphezulu. Angithi umuntu mayeseshonile bazalwane bayamgeza ngithi. Bakhona bangakaze bageza umuntu oshonile. Bayajabula labo bantu labo. Hayi le emoshari uyageza umuntu emoshari. Nami sengibagezele sengibaqedile. Futhi haya akakhali nokhala uma elapha emoshari. Mina ngivamise ukuba nebhadi ngibathole ebusika. And then ngivele ngifaka amanzi ashisayo ke. Ngithi uhamba kancane umuntu usuka phuma efrijini phela. Manje mawufaka amanzi abandayo hayi uhamba namabhodlela. Manje kungcono mawufaka ashisayo inyama uyayibona kusuke kahle yonke insila le. And then ngemva kwaloko agqokiswe uDorcas naye wayese egeziwe wagcotshiswa kahle wagqokiswa wabekwa. Ngemva kwaloko ke kwase kwenzakalani mama? Kepha ilida laliseduze neJopha. Ngakho ke abafundi sebezwile ukuthi uPetru ukhona lapho. Bathuma kuye amadoda amabini emncenga ethi ungalibali ukuza kithi. Qhubeka mama. Wayesesuka uPetru wahamba nabo. Esefikile bamisa ekamelweni eliphezulu. Abafelokazi bonke beza kuye bekhala. Bembonisa izambatho nezingubo abezenzile uDorcas esenabo. Uyezwakala abazalwane. Lithi abafelokazi beza kuye uPetru. Bembonisa izingubo abazigqokile ngaleso sikhathi. Izinto ezinhle uDorcas azenza asasenabo. Behlukene yebo manje kodwa imisebenzi yakhe emihle basayigqokile. Yenza umsebenzi ozothi noma ngabe suhambile ibandla lisho ukuthi hayi sike saba nomuntu onje la ebandleni owenza lokhu nalokhu engazi ukuthi usakwenza namanje. Wayenemisebenzi eminingi emihle uma ngabe sehambile balanda umpostoli kaNkuluNkulu bafike bamkhombisa izingubo bathi yiloko akwenza esaphila. Wenza njani kuPetru? Sifundele ke mama.
verse 40. Kepha uPetru wabakhipha bonke, waguqa ngamadolo, wakhuleka. Waphendukela esidunjini wathi, Tabitha, vuka. Wayesevula amehlo akhe, wabona uPetru, walulama. uNkulunkulu uyabanakekela abantu abawunakekelayo umsebenzi wakhe. uNkulunkulu angeke ehlise imali ezulwini ize la ukuthi kuyobhadalwa lesa leyandawo. Kodwa uthemba abantwana bakhe abakhona la abayiphethe imali ukuthi benze lo msebenzi loyo. So musa ukubamba imali kaNkulunkulu uyenze yakho. Ayona yakho uphathisiwe nguNkulunkulu. Uma ngabe idinga angayithatha, azathathe nalena ongayitholanga nakuye. So ke letha ukaNkulunkulu kuNkulunkulu. Abazalwane mabakhiphe imali itholakale le yandawo. Yinhle le yandawo iyathandeka. Futhi mina noHlophe siye sazifaka lapha amaqhoza athi ukuzigqansa. Ukuthi uma ngabe sithengiwe le yandawo leya, akuna uphuma umuntu walapha ebandleni angene kulezi indlu ezinkulu ezinhle ezilapha. Thina sawahamba siphethe full scape yebhuku, sambe singena la kulomuzi sikokode sanibonani niyaphila ninjani, njengoba nibona lapha engathi kuyalungilungiswa nje ibandla la kuphi leli likhona lapha, ivangeli lishunyelayo yileli naleli liseduzane kwenu, siyanicela sondelani nibe ngabanye bethu. Lo msebenzi uzowenziwa yithi nasidinga embadalo bazalwane, ukuthi nje nini nizabe senisebenzile ukuthi kuthengwe le yandawo leya. And then ke thina ke sobalanda abantu bezokuzwa izwi ezizabe lishunyayelwa kuleyo ndawo leyo. So wena ohudula inyawo musu kuyihudula zihambise ngoba umsebenzi uyaphela, izibusiso ziyaphela. Uzabe sowenzani ngemva kwaloko? Mama ugcina kuverse 1. Verse 40. Right, awumphinde ma. Kepha uPetru wabakhipha bonke, waguqa ngamadolo, wakhuleka. Waphendukela esidunjini wathi, Tabitha, vuka. Wayesevula amehlo akhe, wabona uPetru, walulama. Evuka kwabafileyo lithi iBhayibheli wathi uma ephaphama wabona uPetru waphaphama. Uyakhulekeleka umuntu owenza imisebenzi emihle. Kulula nokuya kuye uma ngaba nenkinga, uma ngabe enza imisebenzi emihle. Kunabazalwane oyibuza kubo uma ngabe uthi inkonzo iyalapha, uthola bayi3 bayi4, babathe balishaya ichorus elingahlangani, bangabhimba abazalwane bagilele okuzawuvela. Umangala ukuthi kwenze njani? Hayi, uyibhimbi naye kwala enkonzweni ekwenzeni izinto zenkonzo. Ngoba phela abantu uyazimemela bona usasela enkonzweni ngemisebenzi yakho emihle oyenzayo. Or mhlamba nikubona lokho akwenzeki lapha kini. Angeke kuhlale kungenzeki. Uma uhudula inyawo ekwenzeni okuhle nabantu bahudula inyawo ekwenzeni okuhle kuwe, musa ke bese sosola ibandla. Hayi umfundisi mangabe ushona kwabanye uyagijima, umela agijima ngoba nabo bagijimela izinto zaleli bandla. Uzogijimela kanjani wena ngoba wena into zaleli bandla awuzigijimela, awuzinakanga? Umuntu owenza kahle uyakhulekeleka. Lithi iBhayibheli waguqa ngamadolo uPetru wamkhulekela. Lona amkhulekelayo wathi uma evula amehlo wambona uPetru walulama. Ayikho into emnandi njengokuthi uma ngabe ugula ubona abantu okhuleka kunye nabo noma okhonza kunye nabo. Bajabula abanye abazazi lezi zinto. Thina nalapha COVID sibuya khona. Ungabona ngathi siqinaqinile nje. iCovid yayithi yasiqeda. Wawuthi uma uhleli phansi uzosukuma ubheke eqala ukuthi uMary useduze kangakanani. Okumele ukuthi ubambelele kuwo uzuyofika ekamerweni. Uma ngabe uzongena elokhuzeni etoilet, kwakumele ubale inyawo ozozinyathela before uwa. Isibambile yabamba mina, unkosikazi waba ngoqinileyo yena kwabe ngathi uyakholwa. And then hayi waba busy nami
waba seduzane wangilethela amaplate wangilethela lokho engidlisa lokho engifunza amaphilisi. Hayi 1 2 3 ngambona sekhona lapha eduze kwami ngathi oh sekumbambile naye. Bafika abazalwane bengabhekanga ukuthi izobangena nabo lento, no, bafike badumisa uNkulunkulu bakhuleka. Kwalunga enhlizweni, kwalunga ngaphakathi, ngeza umoya wami uphakama, ngabona ukuthi hayi nginabafowethu la. Ngoba lapho kwasengahanjelwana. Abanye bathi mawuthi hey kuyokhuleka bathi uphethwe yini? Uthi hayi COVID, bathi hayi hamba ndoda. Wathi hamba mawubuya ngapha futhi ungasandluli ngapha. Bayajabula bangayibona ngeCovid. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ungidlulisa kuzo zonke lezi zinto. Ungaze ucabanga ukuthi hayi ungcono noma uqinile kunabanye abantu. Kanti hayi akukho konke lokho. Mina yangishaya ngahamba kancane iCovid. Kunzima uma ngabe uye esitobhini lapha ukumele ukuthi unyathele iclutch, inyawo liqhaqhazele lithi. Uthi mawuthi uyaliyeka liyekele lonke imoto igqumiye phezulu. Ifikile iCovid. Uma uthi yagodola uzofudumala, mawuthi yafudumala uzugodola. Mawuthi yakufaka ukudla emlonyeni ukugcwala umlomo uzwa noma itswayi likhona noma ngaba likho. Kodwa uNkulunkulu emuhle evama umusa nesihawu. Sasukuma khona lapho saphila sawukhulekela abanye sangcwaba abanye. Ngafika le eLokhuzeni eHeidelberg. Kungcwatshwa omunye umfundisi lapha amabhunu aseAfbobo. Afike ephethe iLokhuza overall emhlophe enesigqoko sakhona. Afika athi hayi umuntu ozomncwaba nanka ama overall ngabona bonke abafundisi bahlehlele emumva. Ngathatha overall mina ngafaka lapho ngathatha iBhayibheli ngashona khona. Sahamba samncwaba sambeka phansi sabuya ngisaphila namhlanje. Bazalwane ngiyamethemba uNkulunkulu. Babungubeni nakuwo lo msebenzi ngiyamethemba uNkulunkulu. Yeah. Leli bandla lisazocula khona lapha phezulu stage lapha ya. Abantu bababheke balapha ya bezwe ngathi ucula ingilosi kanti ayicula bona laba bazalwane. Kuzoza abanye abafundisi abangajwayelanga nokufika endaweni lapha ya abazafike babone le ndawo. Umuntu ethi eshumayela athi inkosi ngiyafisa ukuthi ngabe ngeyami. Anizwa nina leso sikhathi okwakhe naye lokufuna yena. Kodwa wonke umuntu le ndawo leya uzoyihalela. Abanye abathulile nje and then bazofuna ukuthi abantwana babo bayobambela imishado yabo khona lapha ya. Hayi sizoza nabantu abazodecorate. Sofuna ukudecorate manje kanti manje kusafuna ukuthi kuthengwe lapha awuzi nalutho lapha. Kodwa mase kumele ukudecorate lapho uzakwazi ukukhipha i150,000 abantu abazodecorate nje kuphela. Le ndawo ohluleka ukuyithenga manje. Bazalwane ayikho imali engabalulekanga. I10,000 ayenzeki 20 rand ingekho. So lo phethe 20 rand makayilethe akuso competition lapha. Akubona ukuthi ubani unemali lona akana mali. No. Nikela ngaloko onako ene musu ukuhamba kuyoboleka imali komunye umzalwane ubolekela ukunikela. Nikela ngale onayo. Cela uNkulunkulu akunikeze imali ungenzi igwelede ngoba ufuna ukunikela. Kholwa kuphela lokho ufuna ukwenza mazise uNkulunkulu. iBhayibheli lithi mazise izindlela zakho zonke. Khona uyokukunika lokho okufiswa inhliziyo yakho. Bazalwana ngithanda ukuchitha isikhathi. Ngiqedile babungubeni ungasondela.